Lawe mbona magwaza. Alibona usuku ukuthi lithule kamnandi kanjani. Yona nto engeke ngiyithandeke le. Le nto iyona ikhalima abantu abaningi bazazi indawo yabo ukuthi ihambe phelephi. Noma mhlawumbe bayasaba ukukutshela ukuthi bazizwa kanjani. Into efanayo leyo khuluma ngayo. Yona impela yazi umuntu azilawule. Athi indima yakho ihlakula ugcinaphi. Bani osithathayo leso sinqumo ukuthi umuntu uqala lapho uphele lapha? Akuyona impi yakho lesana mfana wami. Indala kunawe. Qinisile. Angihlangene mina nama-protection fee angendawo. Kodwa uma usukhuluma nabakwadladla fana nomndeni kumina. Ngizenza noma yini ukubavikela. Iqale kahle inkulumo yakho athi awuhlangene. Siyabazi noma bayakufihlela noma uyazi. Yabona baphandle abantu bahlukumezile kakhulu ngenxa yakho wena. Enginamsebenzi nawo lokho ngoba wena usukhohliwe ukuthi njengamanje ubibele ukudla kwakwami kwemali yami. Lapho unyoko wakuthathwa kulahle emgaqweni. Waphenduka umtshingi bethu ubani? Wawundingasebenzi. Ikhona noma ulinde ukuthi ngikwenze. Ufuna nami ngikuxoshe uphumele phandle uyophenduka iphara lapha emgwaqweni. Yabona mina baba sithi ngiyindoda. Angesabi lutho. Ngizoyithola indlela yokuphila. Into engeke ngiyenze mina ukukhothamela enye indoda. Baba wangelona ifaka mina ngilona futhi. Zonke iy'nsuku yengwayo. Zonke iy'nsuku lezi iy'ngane yithola iy'ndlela ezintsha zokungihlambalaza. Ungaze ufunge ukuthi angiyizali. Hayi kanti akuyona inhloso yazo iy'ngane leyo. Bathini nje omakhelwane bebona amaphoyisa engena lapha ekhaya? Bathi kwenzakalani? Ngani? Ngoba nakhu ayanda efuna ukuyiphatha. Bonile lela phoyisa ukuthi lingibuye kanjani? Ubonile? Okokuqala lo mndeni uyahlonishwa la ezulwini. Uyahlonishwa nje. Amaphoyisa asihlonipha la. Ukulibona nje leli phoyisa selalingiboni nokuthi ngiyini. Ngicela ukubeka la wena Ntungelihle kodwa ungaphakamisi phela umoya. Uyayibona lento eyenziwa undodana leyo Sanele ukuthi iyabuyisa usisi wakho omncane la endlini. Eh lokho bekutshengisa ukuthi umkhulise kahle lo mfana lo. Yabona-ke njengoba debuyisa uAyanda nje bekuyisona sikhathi-ke sokuthi kukhulunywe lesiyana. Ikakhulukazi ukuthi ukhulume naye uSanele ngoba phela ubengazile la ngokulwa. Ayikho into esazokhulunywa yengwayo. Kuyacaca nje ukuthi sinoSanele asophinde sibone ngaso linye. Ikakhulukazi njengoba esithandana le ntombazane kaNtanzi. Ayikho mina into engazange ize ngiyenzele iy'ngane zami ngibenzele konke ngabanika konke. Kuyacaca ukuthi benginganele. Ngihlulekile ukumvikela uBanele. Nakho manje sekusanele. Hhayi wayanda-ke yena udlisa nje ngokuthi abukise ngamaye uhlehla nami bandla. Lonke labaqhubeke. Sengikhathele mina. Abayiphili impilo yabo.